Khuleke kunina belembe leqhamanya amalembe ngokhalipha igama Pastor Uningi. Sikwisifundazwe iMpumalanga, the place of the rising sun, lapho kuma khona ilanga, lapho kuma khona izazi, abantu abanolwazi la bedabuka khona. Ngabe kulwazi oluthinta into ikaNkulunkulu, ngaba ulwazi mhlawumbe oluthinta amakhambi esintu, kodwa ke lesi sifundazwe sinabo abantu abanalo ulwazi olunjengokujiya. Namhlanje siyazivakashele la omunye wodokotela noma omunye wabalaphi bendabuko asebe nesikhathi ke bekulomkhakha wokusiza abantu. Ungomunye wabantu othi ma kunezinto umsamo ungahambi kahle akwazi ukwelekelela uma ukuthi mhlawumbe eyintweni ezithinta isimo samadlozi angalungisiwe kahle noma amathongo angamile kahle noma aphenduliwe akwazi ukulungisa izinto ezinjalo. Kodwa namhlanje asigxilile kuloko, sifuna ukubheka nje udaba lokuqina. Dokotela kunjani? Akuphilekile Pastor. Ngifuna lana sibheke udaba lokuqina kakhulu. Sigxile ekuqineni ekutheni abantu bayafuna ukuqina ngendlela ezahlukahlukene. Ngifuna la sibheke iqala udaba lokuthi umuntu angakwazi yini ukuqinisa nje imfuyo. Kunabantu abanemfuyo emakhaya, imfuyo yebiwa, imfuyo iyalahleka. So ufuna ukuthi ayiqinise imfuyo, ungakwazi ukulekelela umuntu ofuna ukuqinisa imfuyo? Ya, siyakwazi ukulekelela kusimfuyo yakho siyiqinise. Siqinisile ukuthi emasela bangayebi inkomo zakho zibuye zonke enekhaya. Zingetshiwa. So omunye uzothi ayi mina ngumuntu onezimoto, ngisenza ngamatekisi, nginamatekisi noma nginemoto nama truck mhlawumbe ngemoto ezincane ezisebenzayo umsebenzi othile, yabo? Kodwa manje imoto zami nginayo i-tracker, but bayayintshontsha nayo i-tracker. So ikhona yini indlela yesintu yokusebenza amakhambi esintu ukuqinisa nje isimo seyimoto? Ikhona indlela yokuthi siqinise imoto. Lema trucker siyayiqinisa vele kakhulu imoto nokuthi ingetshiwa nokuthi imoto yakho ingafeli futhi. Ngoba kuyenzeka phela lesinye isikhathi ukuthi imoto yakho igicize, kanti igiciza le moto yakho sebayilumbile, sebayifaka imimoya eyinlemibi. Lokuqinisa imoto wenza ukuthi zingashayisi kalula imoto, zingaphuki kalula imoto ngenxa ukuthi sekunabathakathi abegadlayo ukuthi mhlawumbe bazama ukuphazamisa isimo sebhizinisi. Kodwa beqinile noma beyiphonsa ukuthi ishayise noma iwe noma iphuke akubi lula. Nela ukuthi yetshiwe ukuthi imoto yakho ingetshiwa. Siqinise nemuntu osiyeza ufuna ukuba le moto yakho ama afika la kule moto afika eshaya ilivalo ajike. So asikhulume la ngomuntu ke ngoba usuveza ukuthi kubaleke kakhulu ukuthi umuntu umene ene property yemoto ayiqinise kunjani. Umuzi ke nginama flat mhlawumbe ngine property ethile ngiqhashisa ngayo, ngiyarentisa ngayo. Nginomuzi wami angifuni kube gamachanye, angifuni kube kwampunzi edlemini, angifuni igebengu zizenzele noma zezomathanda. Ikhona indlela yokulekeleleka lapho? Ikhona yini indlela ukuthi lekhaya lihlonipheke kakhulu, naleli khaya ukuthi imimoya inlemibi ingasondeli lapha yini ekhaya. Lekhaya lakho liqine kubonakala ukuthi lekhaya leliphilako inleli. Kungabi likhala uzawudlela nje khona noma ngibani nje adla kuleli khaya, ufike lekhaya hlonipheke kakhulu. Ukuthi bese siyaliqinisa nemimoya ingangenilwe lapha ekhaya ngoba lekhaya suke sesiqinisile, uyavikeleka lesinye isikhathi. So wena kuumuntu osiqo, omunye athi nje angifuni imikhuhlane nobuthakathi noma igadlo idlalele kumina. Niyakwazi ukubalekelela abantu abanjalo abafuna ukuqina nje baqinise bona nje ayiqinele yena nje siqo ukuthi bebemloya bemphephetha noma bemgadla noma imoya nje emibi idlale kuyena kungabi lula. Ya, naye umuntu siyamqinisa ilapho ukuthi avikeleke, ungabi lula. Usho ngabe bayamlumba, usho ngabe bamshaya ngezilwane mafufunyane zingambambi lo muntu ngoba yini sesimqinisile manje akasesilula, so strong. Kufanele ukuthi simnike emandla lo muntu ekuvikeleka emimoyeni lemibi nalapho yini ahamba khona. So la eqineni omunye uzothi okay ngiyakandasela kwemithi mhlawumbe ngaqinela imithi, omunye athi immense yona mhlawumbe into ezizikhali into efana mhlawumbe nezibhabu nemmense nako izinto ekwazi ukuthi angayikwazi ukuqinela ukuthi mhlawumbe abantu kungabe ukuthi nje baqhamuke nemmense sebafuna bamsikasikaze ngemmense noma abantu nje kube lula baqhamuke nezibhabu nje badlalele kuyo. Ya, la emenseni siyaqinisa lokuthi umuntu angadlaleli nala kuwe. Lo muntu usho ngabe ufuna ukukhipha lo mense wakhe angawukhiphi. Lapha ke esibhamini ke lengingakusho enimini
mina ngikwenza ukuthi lo mzimba wakho usense makhona ingozi loyizwako phambili usheshe ujike ngelikhona uyibalekele uthola sinye isikhathi ufuna kuhamba lokuhamba kwakho kungavumi kuphikise uqinise ukuphikise ngokuqinisa ngakuphikise ukuthi ungahamba kwale kukuphikise makuzoba nengozi engahle kwehlele yesibhamu usensa kuba ungashintsha nanohambo okade unalo ungasalithathanga ugcina uhlala phasi uhamba ngenye indlela usense lo mzimba ini wakho. Okay. Asiyiphethe ngelithi dokotela abantu abakubambe ukuze nikwazi ukuxoxa kahle mhlawumbe indawo osasebenzela usengakashintshi manje usesePiet usesephola park. Ya ngase ngasinya solo ngikhona khona Piet. No, kunjalo ke udokotela la ebesikhuluma nobelapho indabuko la uSimelani usenza amakhambi esintu. Inombolo ke izona lezi ezivela ku screen inganza ukuthi uthathe zona noma email video phela egcineni inamba zakhe zikhona nokwazi una kanjani manje mfuna nimthole. Siyabonga.